Docket 21703 2019. You said the name of the accused is? Before you respond, ma'am, you are still under oath. Is that correct? That's correct, my lord. The name of the accused or of the suspect under docket 21703 2019. Moses Sibiya, my lord. Uthi kuleliya dokodo lika 21703 lika 2019 bekade umsolwa kuwuMuzi Sibiya. The address in the docket, what address was it given? 1818 Vusumuzi section Tembisa. Ikheli elanikwa kulelo dokodo bekade ku 1818 Vusumuzi section eThembisa. Okay. When the matter was not placed on the roll, you said you brought an application. Is that what you said? That's correct, my lord. Uthi ke ithe icala malingafakwanga enkantolo wena uye wafaka isicelo uthi yebo. Can you tell us the nature of your application? How did you bring the application? How did you bring the I application? made a statement, my lord, for a decision, my lord, to be taken on the matter. And also, my lord, I have indicated, my lord, in my statement that the accused number one, my lord, could not be found. Manje ke njengoba uthi wenze isicelo usenze kanjani? Uthi leso sicelo usenze ngokuthi ayenze istatement. Futhi waphinda waya kabanzi ekutheni ummangalelwa wokuqala yena akatholakali ngaleso sikhathi. When was it? Was it after November 2019 or before November 2019? I made, my lord, the application in December 2020. Leso sicelo sakho usifake nini ngaphambi kwenyanga yaka November noma ngemva kwenyanga kaNovember uthi ngisenze leso sicelo ngoDecember. Perhaps do you still have the affidavit? Is the affidavit attached in your docket? That's correct, my lord. Uthi usanayo leyo affidavit ikhona mhlawumbe la kuleli dokodo uthi yebo ikhona. All right. So, did you visit this address prior to the making of that application? Did you verify whether accused number one was still residing at the same address? That's correct, my lord. Uye waya wayovakashela lelo kheli njengoba uthi ummangalelwa bekangatholakali uye waya mhlawumbe wayolibona ngaphambi kokuthi uyo wenze uphenyo lwakho uthi yebo iqiniso. Do you have the, Sorry, the address, my lord, was visited by my colleague and he gave me, my lord, a feedback. Uthi lelo kheli akusimina oyile kulo kuye omunye uzakwethu ongisebenza naye uyena oye wabuya emchazisela ukuthi kwenze njani noma uhambe njani kuleliya kheli. The name of the colleague? Sergeant Mabena, my lord. Ubani ke oye waya uthi uSergeant Mabena. All right. Do you have a return of service of the summons? My lord, I did mention earlier, my lord, that I did not have any summons, my lord. However, my colleague went to check if, my lord, the suspect was staying in the said, my lord, address. And also, my lord, I have discovered, my lord, that actually the accused number one, gave the police, my lord, the false address. Manje ke njengoba uthi uzakwenu uye waya ehambisa incwadi lapho ukuyohlola uye waba nencwadi na ebekade iseyisayiniwe ukubonisa ukuthi bayitholile leya ncwadi uthi cha njengoba ngichazile ekuqaleni ukuthi angizange ngibe nayo. Incwadi leyo yokuthi kuyohlolwa noma umuntu afike ayithole asayine. Manje enye into emqoka lana uthi uSergeant lana ubone ukuthi ummangalelwa wokuqala wayekade enike amaphoyisa ikheli ekungasilo. All right. Now, on the 30th of May 2020, when you found accused number one in company of other two gentlemen, you went to his place where he resides. Remember saying that? That's correct, my lord. Manje ngeyi-30 zikaMeyi uthe wena uye waya njengoba bukade usaphenya uye waya wabona ummangalelwa wokuqala ebekade namanye amadoda amabini. Usakhumbula lokho? Uthi yebo, ngiyakhumbula. Do you know the address of that RDP house with sheds? That's correct, my lord. It's 818 Vusimuzi section, Tembisa. Uthi manje indlu leyana le ye-RDP la kunemikhukhu khona usayikhumbula i-address yakhona? Uthi yebo, yi-818 Vusimuzi section, Tembisa. I'm putting to you that you're putting the wrong address. It's address 1818. 18 address, 1818 is the same address that reflects in the docket. My lord, the address is not 1818. It is 818, 818 Vusimuzi section, my lord, in Tembisa. Uthi ikheli akusi 1818, uthi ikheli 818. And my lord, I have noticed the accused had raised his hand. No, I've got- Yes. Thank you, ma'am. It's my instruction right now that you are misleading the court. The address that accused number one is residing at presently or prior to his arrest is 1818. The same address which was used when he was arrested for the allegations of dealing in drugs. My lord, the address which, my lord, I have verified or saw, my lord, written even on the outside, on the house outside, my lord, on the wall, it was 818, my lord, not 1818. Uthi ke ummeli uma ebuya kukhuluma nawe mmangalelwa lokuqala uthi uyatshela usayitsheni ukuthi manje usayitsheni usekalahlekisa inkantolo ngoba ikheli la wena uthi bokade uhlala khona futhi usahlala khona nangemva kokuthi usuboshiwe bekade ku-8 1818 kodwa usatsheni uyaphika uthi cha nasebondeni laleya ndlu ye-RDP kubhalwe 818 akubhalwanga 1818. I will put it to you. My lord, may I refer the witness to Exhibit 00? Exhibit 00 on page 7. That is the copy of the charge sheet. Do you agree? That's correct, my lord. Uthi-ke ithingise ufakazi kubufakazi buka-00 ekade kuyincwadi ebekade ummangalelwa ethweswe amacala kuyo. Uthi yebo, ngiyavuma ukuthi iyona incwadi leyo. Are you in page 7? Are you in page 7? Page number. 7. Page 7 of the charge sheet. My lord. Are you in page 7? Sorry, okay. If you peruse from first page up to 7, page 7, to see the appearance there. Page 2 Page or 7. On the 8th of June. That's correct, my lord. Uthi sengifikile ke ku page 7 njengoba usho leyana ekhuluma nge-8 zika June. So you see the appearances there where it's written prosecution, underneath it's defense. Do you see that? Yes, my lord, I can see. Uthi yebo, ngiyabona la kubhalwe umshushisi nommeli. Under defense, it's accused. You see that? I can see, my lord. Uthi yebo, ngiyabona ngaphansi kokuthi kubhalwe mmeli bese kubhalwe ummangalelwa. Can you please read the number that is written or the whole information given under the defense line? 1818 Vusumuzi Squatter Camp. Uthi lapho kubhalwe ikheli i-1818 Vusimuzi Squatter Camp. Proceed. Accused resides with Uncle Ntuli. Uthi ummangalelwa uhlala nomalume uNtuli. Who gave this information to the court? My lord, it was accused number 1. Uthi umuntu onike inkantolo lolu daba ubani? Uthi ummangalelwa wokuqala owanika lolu kheli enkantolo. Can you see there's no reason for this accused to mislead the court about the address 1818 Vusumuzi section? My lord, I still reiterate, my lord, that the address that I visited, my lord, on that day with accused number 1, my lord, it was 818 Vusimuzi section. Uthi uyabona ke ukuthi asikho isizathu esenza ummangalelwa ukuthi alahlekise inkantolo ngokukhuluma ngekheli elingekho. Uthi usayijeni ke mina ngisaphika ukuthi i-address esaya kuyo ithi 818 Vusimuzi section. Yes, it's your evidence that you never visited that address before. It was revisited by your colleague, Mr. Mabena. And you brought an application with such an information you got from Mr. Mabena. Is that so? That's correct, my lord. And as I am saying, my lord, that I also, my lord, went to the said address, my lord, which is 818 Vusimuzi section, my lord, in Tembisa. Wena It was not 1818, my lord. Wena bokade uthe awuyanga laphayana kuye iphoyisa uMabhena. Wena mawuqeda wafaka isicelo uthi yebo, ngiyavuma, futhi mina ngiye ngaya nami uqobo lwami ngathola ukuthi lelo kheli yi-818 Vusimuzi section. So that application that you brought to court was brought on a hearsay evidence from Mr. Mabena. To confirm that? That's correct, my lord. However, I still say that I did, my lord, visit the address, my lord, which is 818 Vusimuzi section, Tembisa. Uthi ke and the accused is raising his hand if I interpret for him. My approach, my lord. Thank you. Ngaphambi kokuthi ummeli eze kuwe ubekade ephendulile usatsheni ethe naye uye waya kulelo kheli futhi echaza ukuthi akusukuthi ubekade ethathe nje amahebezi abekade ephuma kuMabhena njengoba ummeli bekasho ukuthi uye ngobufakazi bamahebezi. Uthi mina ngiyile nami ngemva kokuthi ngiyenze leso sicelo. I'll put it to you that the issued J50 was irregularly made or obtained. What is your comment? That's not the truth, my lord. Uthi ngizokutshela ke ngithi leya ncwadi le egunyazayo ukuthi umuntu angahle ayofunwa futhi aboshwe uma etholakala. Leyo ncwadi leyo yona ikhishwe ngendlela engekho emthethweni. Yaphendula usajeni ukuthi cha, akulona iqiniso lelo. As a result, accused number one was unlawfully arrested under that J50. It was not properly obtained. What's your comment? My lord, I would like to state that accused, my lord, took me to the address, my lord, which is 818 Vusimuzi section. And my lord, I also can confirm that Mabena did visit, my lord, 1818 Vusimuzi section address, my lord, and found the accused, my lord, to be not staying there. And my lord, also the application was made to trace, my lord, the suspect, and he was, my lord, untraceable. Manje ke uthi yena usagxizile kuleya ndaba yokuthi ummangalelwa yena akahlali kuleliya kheli lika 1818, uthi ngoba uMabhena waya naye laphaya e-1818 wafika wathola ukuthi ummangalelwa kuthiwa abamazi uVusimuzi laphayana. Yena-ke naye waya ku-818 kula ummangalelwa bekade emise khona. It's a pity Mr. Mabena is no more, cannot come and confirm that. But let's move in. When you approach accused number one, you said he was in company of two other gentlemen. My lord, before I answer that question, my lord, there is also an indication, my lord, on this docket, my lord, of my lord, address of offense, my lord, which is 818 Vusimuzi section, where the accused, my lord, was found in possession of ammunition. Uthi ngaphambi kokuthi ngiphendule lo mbuzo lo ngizowutolika nawo lowo mbuzo loyo. Uthi la kwidokodo kubhaliwe ikheli elithi 818 Vusimuzi section. Can you kindly show counsel that? Because you are reading, as show counsel that it is so in the docket. We requested to see the docket, my lord, but we omitted this. So they want to see. Okay. Sorry, so there are two dockets. Yes, my lord, there are two. So dockets. this is one of the other dockets. Yes, my lord. And this one says 818. That's correct, my lord. Vusimuzi. That's And the correct. charge is what? Is possession of unlicensed ammunition. Unlicensed ammunition. Ma inkantolo iyabuza ukuthi kunamadokodo amabili na? Uthi yebo, mabili. Kunaleyana eyaka 818 futhi kunelinye idokodo aliphethe lana, and the accused is still raising his hand, my lord. May I approach? Thank you. So, but may I proceed, madam? Yes. Is it correct that it's 1818? 818 Yeah, so- reflecting on the docket Yeah, so we're dealing with two numbers, different numbers, obviously. and two different case numbers. But one individual, unless you say accused number. One individual. One has got a double. When the application was brought on the first docket, my lord. When this application was brought under possession or dealing in drugs. Is that so? That's correct, my lord. Manje ke inkantolo iyabuza ithi amadokodo ikheli leliyana ikheli elilodwa elibhalwe laphayana futhi kukhulunywa ngaye ummangalelo wokuqala. Inkantolo ithi ngaphandle kokuthi uma engabe uthi ummangalelo wokuqala uneweqa kodwa ke ummeli uyabuza ukuthi la ukhuluma ngecala leliyana lokuthi ummangalelwa wayekade bethweswe icala lokushushumbisa idakamizwa. Yes. Uthi yena. On the second docket, one cannot rule a possibility or overrule a possibility of a topographic error or a human error in terms of putting one before eight. Do you agree? My lord, unfortunately, I was dealing, my lord, with the facts which I had in front of me, my lord, which was 1818, my lord, which I have requested my colleague, my lord, to go and check, my lord, if he was still residing at the said address, my lord, because, my lord, I was intending to, my lord, prepare summons, my lord. So if he had came back to say he was indeed, my lord, staying in this address, my lord, which is 1818, my lord, I was still, my lord, going to try, lord, an avenue of applying for summons, my lord, rather than J50, my lord. Uthi ke mina ngisebenze ngaleli kheli. Ummeli uqala uthi singavumelana na ukuthi mhlawumbe kunephutha elenzekile kunomuntu okhohliwe ukubhala u1 waqala ngo818. Uthi yena bekade esebenza ngobufakazi obukade kula eduze kwakhe futhi ingakho ewathumela uzakwabo ukuthi aye ayohlola laphayana kuleli yakheli i1818 ukuthi uma ebuya bese yena-ke ukhipha amaphepha agunyazayo noma amaphepha azababiza lo muntu ohlala ku-1818 ukuthi eze ezobuzwa imibuzo noma lowo muntu loyo kwamele aboshwe ngaphandle kokuthi ayenze isicelo saleliya phepha eligunyaza ukuthi umuntu aboshwe i-J50. Yes, I agree with you. When you apply for the issuing of the J50, accused number one was not yet arrested for being in possession of unlicensed ammunition. It was prior to that. My lord, the fact is that the address, my lord, are different. It's Uthi 818, 1818, my lord. We cannot rule and say, my lord, there was an error or whatsoever because, my lord, where I was, it was 818 Vusimuzi section. Uthi-ke ummeli ummangalelo wokuqala ngalesikhathi kukhulunywa ngaleli yakheli ubekade engakaboshelwa ukuba ukuthi bekade ephethe iy'nhlamvu ezingekho emthethweni. Uthi okubalulekile la ukuthi amakheli mabili 818 no 1818. Yena uthi uye e-818 ikheli ayiswe ummangalelo. All right. What is the CAS number for the docket that reflects 818? What is the CAS number for the docket? It's Tembisa South 1 of 6, 2020. Uthi ithini inombolo yalelo dokodo elikhuluma ngo-818? Uthe Thembisa South. Case 1 of 6, 2020. Uthi-ke icala lelo iThembisa South, i-case number yakhona u-1 enyanga yesithupha ku-2020. And we are dealing with Tembisa South, CAS number 21703 2019. Do you agree? My lord, are you saying, as you are asking me questions, we are. Let me just put it so that you Mr. understand. Ngobezulu, how is this going to assist us? My lord, I mean, you can put it, you can argue, you can I'll argue. argue it, but my But lord. you see, this may witness has shown you an official docket where she says she deciphered A18. I mean, we can go this way, that way, this way, My that way. lord, the application, Factually, there are two addresses. Unless you say that docket is a forgery, fine. I don't submit like that, my lord. I still maintain that arrest was made under 217. Yeah, fine. Not on 01, That's it. 06, 20. And your submission So is my that- question, Your submission is that it was unlawful. it was unlawful. That's it. That's You can it. argue that. Thank you. Let's move on in terms of the time when you approach accused number one at Vusumuzi section. You said it was after 1, it was after 12, is that correct? It was around 1, my lord. Isikhathi uma ubona umangalelwa wokuqala laphayana eVusumuzi section uthe bekade kungo 12 noma u1, yena uthi bekade kungo 1. Sorry, my lord, before I proceed, with your indulgence and with due respect to the court, I wanted to draw the attention of the court about the modus operandi in terms of the witnesses or the officers of the court when effecting arrest on accused number one and number two. No, you're not limited to do that. My lord, I want to put it to the witness so that I can demonstrate No, fine, go ahead. Yes, Go thank ahead. you, my lord. May I just, still on the issue of the docket 217 of 03/2019. In order for you to secure the presence of accused number one, you had to effect arrest. Do you agree? You are referring to on that day. Yes. In Yes, terms my of the lord. J50. That's correct, my lord. Uthi ukuze nibe naye ummangalelwa wokuqala niye nafanele ukuthi nimbone, angisho uthi usho ngaleli langa uthi yebo, naye uyavuma uthi yebo, kuye kwafanele ukuthi simbone. I'm glad you're the investigating officer of that case under case number 217. But accused number two, in order to secure his arrest, he was arrested under Nongoma case number 163 of 10/2020. Is it 2018? Sorry, I beg your pardon. Do you understand the logic? May I repeat it? Please, my lord. Accused number two was arrested on the 16th of June 2020. You understand that? I understand, my lord. For murder under case number 163 of 10/2018. Do you understand it? And do you know that? I understand that, my lord. Uthi ngiyakuzwa ukuthi uthi ummangalelwa wokuqala waboshwa nge-16 zikaJuni, eboshwa kwicala elika 163 10 2018, eboshelwa ukubulala, icala laseNongoma. Up to this time, we do not have the docket under 163 of 10/2018. Do you understand it? I hear you, my lord. Uthi ngiyakuzwa nami noma uthi fikela namanje asinalo leliya docket lecala laseNongoma u-163 10 18. It has been submitted that accused number two, when he was arrested under the wrong case number with wrong information, constituted an unlawful arrest to accused number two. Can you say something about it? My lord, I don't know what the counsel is talking about, or maybe you can maybe say it in a way that I'll understand, my lord. You are an investigating team under Brigadier Gininda. We have a full information of what you are investigating, ma'am. Please. I'm referring to accused number 2 when he was arrested on the 16th of June. My lord, it is incorrect, my lord, to say I have the full information, my lord, because Mohane might know about me, my lord, investigating a case of dealing in drugs, my lord, but not really, my lord, gone to look at the dockets, my lord, or to be privy, my lord, to the details of the docket, my lord. And it is the same with me, my lord, even though I knew, my lord, that he was arrested under Nongoma case, my lord, but I never, my lord, had an opportunity, my lord, to go to the docket, my lord, and check the details, my lord, in the docket. Thi-ke mina ngiyaphika ukuthi sinolwazi olufanayo njengoba siyiqembu labaphenyi abasebenza ngaphansi kuBrigadier Gininda, ngoba uMohane kungenzeka ukuthi yena abe nolwazi lokuthi mina ngiphenya icala lokushushumbisa idakamizwa, kodwa ngeke mhlawumbe abe nethuba lokuthi afunde idokodo lelo eyikuthi ngizabe mina ngiphenya ngalo. Naye uMohane ngahle kube necala ukuthi uyalisebenza, mina ngazi ngalelo cala, kodwa ngingabi nalo ithuba lokuthi ngifunde konke okulelo dokodo. On both cases, accused number 1 and accused number 2, when they are arrested and detained, they are not investigated for those offenses they are arrested for. Instead, they are investigated on docket 636 of 10/2014, the death of Senzo Meyiwa. My lord, I would like to make my submission, my lord, that it is incorrect, my lord, what the defense is, my lord, saying, because Tembisa South 217 of 3/2019, my lord, was investigated, as well as, my lord, when he was found in possession of ammunition, my lord, the same, my lord, was in the investigation, my lord, was also conducted, my lord, with regard to this matter. Uthi ummeli abamangalelo wokuqala nowesibili bona ngalesikhathi beboshwa abazange kuphenywe kulamacala lawayana ekuthi baboshelwa wona, bona kuphenywe icala leli lika 636 leli ekukhulunywa ngalo likamufi uSenzo Meyiwa. Uthi usatsheni cha, mina lokho ngiyakuphika, uthi lawo macala lawo kwaphenywa ngawo. Yes, furthermore, on the exhibits that you have testified on, there's nowhere you booked in or you booked out these accused persons using CAS number 636/010/2014. Never in your exhibits, unless you prove me wrong. My lord, you are saying I've never booked out. May I Accused rephrase number. it? You've got exhibits, NN, OO, whatever exhibits that you have testified on. Do you agree in relation to the booking in and booking out of accused, of both accused persons? Do you agree? Let me put it this way. When Muzi was arrested on the 30th of May 2020, he was booked in at Villieria Police Station under CAS number 217/03/2019. Do you agree now? Do you understand it? I understand, my lord. Uthi uyazwisisa ukuthi uMuzi uma eboshwa nge-30 zika May u-2020 uye waboshwa kwicala i-2173 yaka 2019, lokho uyakuzwisisa. When he was booked out on the 31st of May 2020, he was booked out under the CAS number 217 of 3/2019. You also understand it? I understand, my lord. Ngiyazwisisa futhi nokuthi ithe makabhukhwa out ekhishwa nge-31 zika May yena wakhishelwa leliya cala lika 2173/2019. During the course of these proceedings, We are dealing with a trial within a trial where alleged confessions were made. Do you understand it? I understand, my lord. Manje sikulesi sigaba esibizwa i-trial within a trial, la ukuthi kusadingidwa olunye udaba kudaba oluphezulu obekade sikhuluma ngalo. Under CAS number 636 010 2014. Do you understand it? I understand, my lord. I-CAS number la kuleli cala u-636 cala lika 2014. For the first time, you told the court that when there was an interview at Vosloorus, accused number one wanted to make something like an admission. Do you remember saying that? You said after you booked accused number one from Villere to Vosloorus, when you were pursuing or investigating a firearm, you mentioned that accused number one said something like an admission in relation to the death of Senzo Meyiwa. Do you still remember saying that? That is not correct, my lord. That's not evidence. Do you remember saying something about an admission made by accused number one? That's correct, my lord. Usakhumbula uthi ummangalelwa kunenye into eyikuthi uye wayivuma? Uthi yebo, ngisakhumbula. That related to the death of Senzo Meyiwa. Is that correct? That's correct, my lord. Into ebekade eyivuma yona yayihambisana nokushona kuka Senzo Meyiwa. And at that time, accused number one was not charged with murder of Senzo Meyiwa. Is that correct? That's correct, my lord. Ngaleso sikhathi ummangalelwa wokuqala wayekade engakathweswa icala lika Senzo Meyiwa ukuthi ushonile. All right. I'll just draw the similarities because accused number one was later charged with possession of unlicensed firearm, which was inside a black plastic. Is that correct? Accused number one, on the 30th of May 2020, was arrested for being in possession of unlicensed ammunition. Is that correct? That's correct, my lord. Ngeyi-30 zikaMeyi ummangalelwa wokuqala yena uye wathweswa icala lokuthi ubekade ephethe iy'nhlamvu ezingekho emthethweni ezitholakele phakathi kweplastiki elimnyama. I want to be precise about the color of the plastic, but you said they were allegedly found inside the plastic bag. Is that so? That's correct, my lord. Uthi umbala weplastiki ngizowuyeka mina, uthe zitholakele phakathi kweplastiki, uthi yebo, iqiniso. Accused number two was also arrested for being allegedly found in possession of unlicensed ammunition, which were also in a plastic bag. Do you agree? I agree, my lord. Uyavuma ukuthi ummangalelwa wesibili naye waboshwa eboshelwa ukuthi ubekade ephethe iy'nhlamvu ezingekho emthethweni nazo ziphakathi kweplastiki? Uthi yebo, ngiyavuma. All right. Thank you, ma'am. May I move on in terms of the time when you arrived at Vusimuzi, when you arrested accused number one? You said he was in company of two male persons. Is that correct? That's correct, my lord. Sakhumbula ukuthi ushilo ukuthi ummangalelwa wokuqala uma ufika kuye eVusimuzi section wayekade enamanye amadoda amabini, uthi yebo, iqiniso. Contrary to that evidence, Constable Buthelezi said accused number two was with another gentleman. There were only two, not three, including accused number one. Do you know that? My lord, I'm not sure what Constable Buthelezi said before this court, but my lord, what I can confirm is that accused number one, my lord, was in the company of two males, my lord, when he was apprehended. Uthi manje uConstable uButhelezi yena uye wathi ummangalelwa wokuqala ngalesikhathi eboshwa wayekade enomunye umlisa, kusukuthi wayekade enabanye. Uthi usajeni uma ephendula la uthi mina into engiyaziyo ukuthi ummangalelwa makayeboshwa wayekade enabanye ababili, yena kungumuntu wesithathu. At what stage did accused number one handcuffed by officer at the time of his arrest? At what stage? When was he handcuffed? My lord, what I can recall is that when I found him, when I walked towards them, my lord, if I'm not mistaken, my lord, he was already handcuffed. I'm not sure at what stage, my lord, because I passed the 3 miles, my lord, and drove further down, my lord, made a U-turn, my lord, and walked towards where they were standing, my lord. And I'm not sure, my lord, at what stage was he handcuffed. Manje kuyabuza ummeli ukuthi ummangalelwa wokuqala uboshwe nini, ufakwe nini izankosi. Uthi iphoyisa lana mina ngiye ngadlula ngabadlula angibonanga ukuthi ufakwe nini, kodwa ngalesikhathi sengifika kubona ngithole sekuthi sekafakwe ozankosi. All right, let's move on then. After he was handcuffed, you read his rights and whatever stuff, then you walked to the place where accused number one said he was residing at. Is that correct? That's correct, my lord. Uthe-ke manifika kula ukuthi uye wafundelwa amalungelo wakhe futhi nahamba naya la ummangalelwa ethe uhlala khona, uthi yebo iqiniso. Prior to or before you reached that house or the place where he was residing at, did you ask as to who is accused number one residing with? Did you ever ask that? My lord, according to him, my lord, he said he was staying alone. Manje ithe mawufika laphayana la ummangalelwa sekakukhomba athi ngihlala la, uye wafika wabuza na ukuthi ummangalelwa uhlala nobani? Uthi ummangalelwa umtshela ukuthi yena uhlala yedwa. And my lord, according to my observation, my lord, I could also confirm, my lord, that he was staying alone because it was one shack room, my lord, with one bed. Uthi-ke naye ithe makabheka mayebona lo yamkhukhu loyana uye wabona ukuthi ngempela lo muntu uhlala yedwa ngoba bekade kuyigumbi elilodwa futhi kunombhedo kuwo. And my lord, the shack was very small, my lord. Futhi nawo lo yamkhukhu wawumncane kakhulu. So according to me, my lord, it did indicate, my lord, to me that he was indeed staying alone. Manje ukuya ngaye ukuya ngaleya ndlela lo mkhukhu wawukade ungakhona kubonakalisile ukuthi ngempela uhlala yedwa. So that's why you had a reason to arrest him, because he was staying alone. Was it a reason to arrest him because he was staying alone in the shack? My lord, I arrested him, my lord, because I was in possession of a J50, my lord. Uthi manje umbophe ngoba wayekade ehlala yedwa? Cha, ngimbophe ngoba benginephepha eligunyazayo lokho. All right. The records, if the accused person has informed the court that he told Constable Buthelezi that he was residing with his uncle, he was not fabricating the evidence. The reason why I'm saying that, I'll refer you to page 7, that page 7 where he indicated that accused is residing at number 1818 with his uncle. Can you confirm that? My lord, all I know is that Buthelezi did not tell me that the accused said he was staying with his uncle, my lord. Nor did the accused, my lord, tell me that he was staying with the accused, with the uncle. Uthi manje ke ngizokutshela ke ubufakazi obulaphayana kwidokodo obhale ukuthi umangalelwa wayekade ehlala nomalume wakhe. Ngizokubuza ke ukuthi kusho ukuthi lokho umangalelwa akusiyinto abekade eziqambela yona. Uthi mina ongwazi ukuthi uButhelezi akazange angitshele ukuthi umangalelwa uthi uhlala nomalume wakhe, futhi naye umangalelwa nhlobo akazange angitshele ukuthi uhlala nomalume wakhe, ungitshele ukuthi uhlala yena. According to version of accused number one, after he was arrested, just after he was arrested, He was taken to the place, he was asked as to who is he residing with, and he said he resides with his uncle. And he walked to the place and he did not find his uncle. My lord, on that day, my lord, he did not mention, my lord, anything which has to do, my lord, with the uncle. Uthi ke ummangalelwa yena uthi uma etshela ummeli wakhe ukuthi yena uhlala nomalume wakhe futhi nangalelo langa uye wabatshela amaphoyisa ukuthi uhlala nomalume wakhe kodwa ummeli uthi ngalelo langa azange angichazisele lutho ngomalume wakhe. And immediately after when you went to the place and you did not find anyone, you then took accused number one to Litabong. It's a place next to a municipality area where an assault and interrogation and torture started, questioning him about the death of Senzo Meyiwa. My lord, I do not know of any place, my lord, named Litabong. And my lord, it is lies, my lord, that he was taken to that place and assaulted, my lord. Uthi ke ummeli ngemva kokuthi ummangalelwa umalume engatholakali ummangalelwa wathathwa ke wayisiwa endaweni ebizwa iLithabong kula washawa khona wayekhinyabezwa khona bemshayela icala elika Senzo Meyiwa. Uthi usatsheni lana mina nkosi yenkantolo angiyazi indawo ebizwa iLithabong futhi mangalihlaza ukuthi ummangalelwa wokuqala washawa. It's my I only, Oh, sorry, my lord. My lord, I questioned him, my lord, while we were at Vusimuzi, my lord, hostel outside. Uthi yena ubuze ummangalelwa wokuqala imibuzo ngalesikhathi bengaphandle ehostela laseVusimuzi. And I will further inform the court, according to his instruction, that there is no Vusimuzi hostel. There is no Vusimuzi hostel. There are two hostels in Vusimuzi, but none of them is called Vusimuzi hostel. My lord, I would like to state that, my lord, he's the one who took us, my lord, to that hostel, my lord, which he said is Vusimuzi hostel, my lord, which was in Tembisa. Ummeli ke yena uthi ngifuna ukukwazisa ke ukuthi ayikho ihostela ebizwa iVusimuzi. Uthi ke usatsheni uma ephendula uthi ummangalelwa uyena owasithatha singamaphoyisa wasisa kwihostela athi yena lelo hostela iVusimuzi hostel eThembisa. From that incident of assaulting the accused Tabong, it's my instruction that accused messed himself up. As a result, you had to take him back to the place where he was residing so that he can change his clothes. My lord, that is not true, my lord. These, my lord, are lies, my lord, because he asked, my lord, that he can change his trouser for the fact that, my lord, he was made to lie down and the trouser was dirty. And he also mentioned to me, my lord, that other inmate, my lord, might take this trouser as it was a brandwood, my lord. And he said it was an expensive pants. Uthi ke manje ummeli ummangalelwa uye washawa wagcina sekuthi uyazimoshela ingakho nina niye namthatha kwamele nimbuyisele emuva endlini ukuthi ayofaka ezinye iy'mpahla. Uthi cha nkosi yenkantolo mina engikwaziyo ukuthi ummangalelwa uye wathi yena lezi iy'mpahla udinga ukuthi aziguqule ngoba bekade elaliswe phansi zingcolile futhi wayekade kungcoliswe ibhrukwe lakhe ebelikade lidula kakhulu. Before I move on, I want to emphasize the instruction from accused number one that he was never taken to any hostel. He was never, or he has never taken any of you to the hostels, either of the hostel. Yeah, from my understanding, He doesn't live in a hostel, obviously. Yes. What's up? My lord, what I can say, my lord, is that he did, my lord, take us to a hostel, my lord, on that day, and which he said is Vusimuzi Hostel, my lord, for the purpose, my lord, of following, my lord, the issue, my lord, of a firearm, my lord, which also, my lord, led us to Vosloorus hostel, my lord. However, on that day, my lord, that issue was not followed up, my lord. It was followed up on another day, my lord, because the brigadier, my lord, had to arrange for a confession, my lord, to be obtained. Uthi ke ummeli into afuna ukuyigcizelela ukuthi ummangalelwa yena wokuqala akazange nje yena ayise muntu ehostel futhi naye akazange ayiswe ehostel. Uthi uma ephendula usajeni uthi sayiswa ehostel siswa uyena ummangalelwa wokuqala futhi ubekade esisa ngenxa yaloluya daba lesibhamu futhi lelo daba lesibhamu bekwamele lisise futhi naseVosloorus kodwa azange lisalandelelwa ngoba ubrigadier Gininda yena besisekezwe ukuthi ummangalelwa kukhona udaba afuna ukulukhuluma manje ubrigadier bese sekasebenzisela ukuthi azothola isikhathi sokuthi ummangalelwa aye ayozihlambulula. That evidence that you just told the court is totally different from what Constable Buthelezi told the court. Constable Buthelezi said, "I telephoned Munareng before we reached Vosloorus for a backup so that they can accompany us to the hostel." That's what he told the court. My lord, all I can say is that we did go to Vusimuzi section, my lord, and when we left, my lord, Vusimuzi hostel, my lord, our intention was that we were to go, my lord, to Basutwini hostel. However, my lord, because of Brigadier's instruction, my lord, that matter, my lord, was not pursued, my lord, on that day. Uthi-ke ummeli lento oyikhulumayo iyahlukana manje nale eyakhulunywa uButhelezi ngoba uButhelezi yena uye wathi uye washayela uMunareng ucingo ukuthi uMunareng eze ezobasiza njengoba kusayiwa kuleliya hostel. Yena uthi yena ubufakazi bakhe ukuthi ehostel uye kwayiwa ngenxa yokuthi ubekade ummangalelwa efuna ukuyokhomba futhi ithe makwamele kuyiwe kuleliya langa elilandelayo kulayo ukuthi ubrigadier yena uye wabatshela ukuthi kwamele ummangalelwa ayoyenza leya confession. Okay. Accused number two, sorry, accused number one. It means, according to your version, according to your testimony, did not enter Basotho hostel with you, and according to your evidence, there were no law enforcement officers that accompanied you to Basotho hostel in Vosloorus. Is that your evidence? My lord, that incident of going to Basotho hostel, my lord, happened on the 2nd of June 2020, my lord. Uthi lele daba lokuthi ummangalelwa manje wena uthini uthi akazange angene ehostela leBasuthwini uthi lenzakele ngeyi-2 zikaJuni ngo-2020. It's my instruction further that accused number one was further assaulted at Vosloorus on the day preceding, on that night preceding to Eratin, or to a building, to a certain building, but he did not know at that time that it was Eratin. My lord, I would like to state that, my lord, the accused number one, my lord, was never assaulted, my lord. Uthi ummeli ummangalelwa wokuqala yena uthi ushayiwe endaweni ethize kumwakhiwo othize yena uyaphinda uthi ummangalelwa akazange. Ashawe. So will you deny the fact that accused number one was sharing food with Constable Buthelezi at Vosloorus Police Station? Will you deny that? My lord, I wouldn't deny that, my lord, because after leaving Vusimuzi Hostel, my lord, or Tembisa, we went to Vosloorus Police Station, my lord, where, my lord, we were supposed to meet with the brigadier, my lord, as he has requested, my lord, to question accused number one further, my lord. And as we were waiting, my lord, for the brigadier, we did buy food, my lord, of which accused number one, my lord, also was provided with food. Uthi ke ummeli uzophika ukuthi umangalelwa yena ubekade edla noButhelezi. Uthi cha, lokho ngeke ngikuphike ngoba ithe masisuka eThembisa saya eVosloorus sathenga ukudla naye umangalelwa wokuqala wadla noButhelezi. All right. The reason for putting that question was to confirm if accused number two ate on that day. Because my instruction is that it has been vehemently denied by accused number two that he ever ate food on that day. My lord, the counsel, my lord, I don't know, because he's referring to accused number one. Mr. Mngomezulu, you are conflating accused number one and accused Sorry, number two. I beg your pardon, it's just a genuine mistake. I'm referring to accused number one. All the time I'm talking about accused number one. You are saying he did not eat Yes, on the day. At Vosloorus. My lord, we ate with him, my lord. In Vosloorus, we were parked, my lord, at a parking, my lord. It's actually an open parking, my lord, between the police station and court. That's where, my lord, we ate. That's where, my lord, we wait for Brigadier Gininda. Uthi ummeli ummangalelwa wokuqala uyaphika ukuthi udlile. Iphoyisa lithi cha, nkosi yenkantolo, sesathenga ukudla besise-parking eyikuthi iphakathi kwenkantolo ne-police station yase-Vosloorus la kula besimise imoto khona kwadliwa ummangalelwa wokuqala naye asimncishanga ukudla. Now you went to Eraton with accused number one. Was the escort present also? My lord, we then went to Eraton, my lord. It was Brigadier Gininda, myself, my lord, Sergeant Constable Buthelezi, Constable Sadiki, Sergeant Mabena, my lord. Uthi siye saya e-Eraton bekuyimi kuButhelezi kuSadiki ku was the what? Buthelezi, oh, Buthelezi, Sadiki noMabena naye uGininda ekhona naye usajeni ekhona makuyiwa e-Eraton. When you arrived at Eraton and you said there was an arrangement that was made by Brigadier Gininda for accused number one to make a confession. Were you present when that arrangement was made with the colonel who took the confession? My lord, the brigadier, my lord, was making calls. Uthi bowukhona ngalesikhathi ummangalelwa ezoyiswa noma ubrigadier ehlela ukuthi ummangalelwa ayiswe ukuyokhuluma laphayana uthi ubrigadier wayekade elibele esecingweni khulumisana nalabo bantu. So you could overhear the conversation between the brigadier and the person who is arranged to take a confession. My lord, I wouldn't say I overheard, my lord, because as we left Vosloorus, my lord, he said he will make arrangements, my lord. So I wouldn't know, my lord, if he made arrangement on the way or when, my lord, we had arrived in Eraton. But he was, my lord, at some point on the phone. So I wouldn't say, yes, I overheard him, my lord, when we were in Eraton speaking, my lord, about those arrangements. Uthi But ke arrangements, my lord, were made. Uthi ngeke ngithi ngimzwile ubrigadier ngalesikhathi ehlela ukuthi ummangalelwa ahambe ayokhuluma laphayana, kodwa ubrigadier wayekade eshilo ukuthi yena uzohlela futhi lezo inhlelo ziye zayenzwa. Yes. The confession was made on the 30th, on the day in which accused number one was arrested. That's correct, my lord. Uthi uye wakhuluma ke nge-30 zi-30 30. 30, on the Uthi 30th of ngeyi-30 May. kula ummangalelwa ye waboshwa khona futhi kula ye wakhuluma khona. Were you present when accused number one was taken to the Kloof police station for a confession? My lord, I was present, my lord, when he was handed over to Constable Munaring and Constable Mapumulo, my lord, by Brigadier Gininda. Bokhona ngalesikhathi ummangalelwa wokuqala eyisiwa eDiepkloof epolice station ukuthi ayekhulu ayenza leya nkulumo bekade efuna ukuyenza, uthi yebo bengikhona uma ubrigadier emnikezela laphayana esiphoyiseni saseDiepkloof. According to the evidence of Mr. Mapumulo, he did not take accused number one to Diepkloof police station. At all times, he was kept watching the place where accused number one was kept at Araton offices. But please, my lord, that's not his evidence. I think he's Hello? referring to Constable Buthelezi. Not Mapumulo, no? Constable Buthelezi, I beg your pardon. Constable Buthelezi. What's your comment on this? May you kindly repeat the question, my lord? Constable Buthelezi said at all times, at some stage he took a nap, but at all times they were at Eraton, where accused number one was kept on the day of the alleged confession. There's a comment. With such, That is also not correct. Yeah. As my learned friend has pointed out, he said he did fall asleep and. And then he woke up after that. Yes. yes. Mr. Why do you quote the evidence My lord, which I know and you quote it wrong? I'm not, my lord, may I be, my apologies for that. It's not deliberate. That's not deliberate. Okay. The evidence of Constable Buthelezi is that they were at the park, at the parking lot before they took accused number one back to the Villere. But at all times, they were at Eraton. He cannot testify to the effect that he saw accused number one being transported to Diepkloof police station. My lord, I'm not sure, my lord, what is actually the question, because I think you have said, you've asked me about Constable Munarini, or you were asking me if I was there when he was taken to Diepkloof. And I did confirm, my lord, that I was present when Brigadier Gininda handed over the accused, my lord, to Constable Munaring. And they left, my lord, with Mapumulo to where a confession, my lord, was supposed to take place. Uthi-ke manje angisakuzwisisisi kahle ngoba usukhuluma ngoButhelezi la ukuthi wawukade ubuze ngendaba yakaMnareng ukuthi bengikhona na uma umangalelwa yena enikezelwa kuMnareng la ukuthi ubekade eyokhuluma khona, uthi ngishilo ngathi bengikade ngikhona ngaleso sikhathi umangalelwa enikezelwa futhi kula ukuthi umangalelwa uye wayokhuluma khona. My lord, may I beg leave to the court to stand this question down, subject to the confirmation of the evidence of Mr. Mapumulo. There's something Mapumulo, my lord. Is he still going to give evidence, Mapumulo? That's He has already testified, my lord. Are you recalling him in other words? Now, I'm saying there's something I need to put over to this witness, which was said by Mr. Mapumulo. You can't remember it. Yes, Mr. Ramosepele. Can assist you. I don't know what the question is, my lord. It relates to the presence or the role that was played by Mr. Mapumulo when accused number one was kept at Eratin offices. That's the piece of information that I need to put across to this witness. I see. Okay. You want to suspend that? Until tomorrow, my lord. Oh, until tomorrow? Yes, because we'll still proceed tomorrow. Okay. Yes, fine. Thank you, madam. Ma'am, now accused number one was booked that was it 1:40 in the morning at Villieria Police Station. Do you confirm, is it 1:40, 1:40, 1:40? Manje umbuzo uthi uyavuma ukuthi ummangalelwa wokuqala ubuyiselwe esiphoyiseni saseVillieria ngo-1:40 ntathakusa. That's correct, my lord. Uthi yebo ngiyavuma. The estimated hours from the time of his arrest up to the time he booked in, will I be wrong if I say it's 14 hours? Estimated at 14 hours. Estimate, yes, we can estimate, my lord. Uthi singahle sisho sithi mhlawumbe kusukela ngalesa sikhathi ummangalelwa eboshwa kufikela ngalesikhathi ezabe ebuyiselwa esiphoyiseni kungahle kube mhlawumbe wo-14 hours. Then the next day, the 31st of May 2020, he was booked out again. That's correct, my lord. Ngelanga elilandelayo ke kulayi ukuthi ummangalelwa uye wakhishwa futhi. All right. A confession has already been made before Colonel Mboto, as it has been put before this court. Was there any charge or any preferred charge against accused number one after the confession was made? Was he charged for murder immediately thereafter? No, my lord. Manje ke naku ummangalelwa wokuqala sekakhulumile laphayana kuColonel Mbuthu uye wathweswa icala na lokubulala uthi cha. The reason why was he not charged for murder? My lord, I think you can take up that question with Brigadier Gininda, my lord, as he is the lead investigating officer. Uthi ngiyacabanga ukuthi lo mbuzo wokuthi kungani ummangalelwa angathweswanga icala ngicela ukuthi ulibuze uBrigadier uGininda ngoba uyena osiphethe. All right. Thank you for saying that. Same morning, the accused is booked out to point out the person or the alleged Inyanga. Is that correct? That's correct, my lord. Uthi khona lapho ekuseni ummangalelwa uyakhishwa ke ukuthi ayokhomba inyanga ethize uthi yebo iqiniso lokho. Okay. So from Villieria, you proceeded to Palm Ridge. Is that correct? My lord, before we got to Palm Ridge, my lord, there were various places, my lord, where we went, my lord, for further investigation, my lord, as, my lord, the accused had other matters, my lord, of attempted murder. Manje kusuka eVillieria nina niye naye ePalm Ridge uthi cha ngaphambi kokuthi sifike ePalm Ridge zikhona ezinye indawo esidlule kuzo la besikade siphenya ngoba ummangalelwa wokuqala ubekade enamanye amacala ayikuthi ubekade kwamele ayowathweswa icala elinye bekwekade lokuzama ukubulala, and the accused is raising his hand, my lord. May I approach you? Thank you, madam. My instruction is that the offense of attempted murder, at that time, you booked out accused number one. You did not know about that case. Accused number one was charged with that case on the 10th of July, 2020. You had no knowledge of that charge of attempted murder. My lord, I had, my lord, knowledge of that attempted murders. And yes, my lord, he was not charged on the 30th, my lord, of May. However, my lord, he was charged later, but I would like to confirm, my lord, that I had knowledge, my lord, and my lord, I was also an investigating officer, my lord. He is sitting there, my lord, as a convicted prisoner, my lord, because of the investigation which I conducted, my lord, from when he was arrested. Uthi ke ummeli uma esuka lapho kuwe uthi ngalesikhathi ngeyi-30 zikaMeyi leliya cala lokuzama ukubulala bokade ungakalithweswa. Uthi yena ke uma ephendula ubekade elazi lelo cala futhi akasho icala elilodwa ngoba uthi murders, amacala wokuzama ukubulala, futhi uthi uhleli lapho ngenxa yokuthi ubukade uthweswe icala futhi wena wabona walahlwa icala. That's character evidence. Sorry, I don't have to answer. It's character evidence. So, ma'am, when you left Villieria to Palm Ridge, were you in possession of a cell phone of accused number one? Who was in possession of the cell phone of accused number one? My lord, the cell phone, my lord, was booked into the safe, my lord. Manje uma nisuka eVillieria niya ePalm Ridge, okade uphethe ucingo lukamangalelwa wokuqala noma ubani obekade eliphethe? Uthi lelo cingo liye lafakwa kwi-safe. At any stage, have you been to Dobsonville at a certain male person by the surname of Magwaza during your investigations? Have you been to Magwaza in Dobsonville? My lord, I've been to Dobsonville, my lord, in Soweto. Uthi manje sikhona isikhathi la nike naya mhlawumbe kumuntu wesilisa othize oyisibongo sakhe kuMagwaza? Uthi ngike ngaya eDobsonville eSoweto. What were you going to do there? What were you doing? My lord, it was investigation, my lord, pertaining, my lord, to other matters. Uthi bengiye ngiyophenya ngamanye amacala. Relating to accused number one. That's correct, my lord. Amanye amacala ukuthi abandakanisa ummangalelwa wokuqala, uthi yebo. It's my instruction that you switch on the cell phone of accused number one. And that's when you found the name Mkhulu, which was saved on that cell phone. My lord, all I can say, my lord, the person who informed me, my lord, about Umkhulu, who is, my lord, a traditional healer, it was, my lord, Brigadier Gininda, my lord, while the accused, my lord, had left for a confession, my lord. It was when, my lord, he instructed me, my lord, that I have to follow up, my lord, on this information, my lord, about a witch doctor, my lord. Uthi ke ummeli iphoyisa liye lakhanyisa ucingo lwakho ukubona lolu daba lolu lukamkhulu. Uthi yena ke uma ephendula, mina indaba kamkhulu ngiyaze ngemva kokuthi ngitshele uBrigadier uGininda ukuthi kwamele ngiphenye noma ngifune ulwazi ngalolu daba lukamkhulu ngemva kokuthi ummangalelwa bese sekahambile ngaleso sikhathi kukhulunywa ngomkhulu. And And also, my lord, after my lord, he returned from making my lord a confession, my lord, while he was there, my lord, with me and Brigadier Gininda, my lord, Brigadier, my lord, spoke with him, my lord, to say, I will follow up, my lord, that information during, my lord, the course of the day in front of him, my lord, and the brigadier also advised him, my lord, to sleep on this information, my lord, and if he's ready, my lord, on that day, during the day, my lord, he can then take me to where Mkhulu, my lord, is residing. Futhi ke ubrigadier ithe ummangalelwa makabuya ukuyozwethula laphayana kulawo brigadier watshela ummangalelwa ekhona ukuthi usergeant uzawuqhubeka ephenye ngalolu daba futhi ubrigadier wacela ummangalelwa ukuthi ake alale kulolo daba alicabangisise futhi usergeant uzawuqhubeka yena aphenye ngalelo daba likamkhulu kwilanga elilandelelayo. Accused number one will deny that because he instructed me to say his phone was switched on. Then you made a call to the person who reflected to be Mkhulu on his phone. You called that person who gave you the directions to Dobsonville, where you realized that that person was also inyanga of accused number one. My lord, that is not the truth, my lord. All I can say, my lord, is that I went, my lord, to the other Inyanga, my lord, based on other investigations. Uthi ke ummeli ummangalelwa uzoyiphika le ndaba le yokuthi ubrigadier ukhulume phambi kwakhe etshela futhi nephoyisa ukuthi lizawuqhubeka ummangalelwa ahambe ayoyicabanga leyo ndaba uthi uzoyiphika ummangalelwa indaba ekuthi yenzakele ukuthi iphoyisa liye lakhanyisa ucingo lukammangalelwa futhi bashayela ucingo umuntu obekade kubhalwe mkhulu lapho kulaye ukuthi ithe mabakhuluma nalowo muntu lo muntu uyena owabatshela ukuthi beze kuphi endaweni ethize the mabafika lapho kulaye ukuthi baye bathola ukuthi lo mkhulu loyo uyinyanga eyakammangalelwa wokuqala uthi ke iphoyisa yena uzoyiphika leyo ndaba ngoba uye wayisiwa nakwenye inyanga. Accused number one told me, instructed me that he will deny that he ever took you to a nyanga in Palm Ridge. In Palm Ridge, Mr. Zwane. Instead, when you did not, when you satisfied yourself with the Inyanga in Dobsonville, you then drove back to Palm Ridge to confirm the presence of Mr. Zwane, the Inyanga in Palm Ridge. My lord, I would like to state that accused number one, my lord, he's the one, my lord, who was leading us, my lord, to where Mr. Lion Robert Zwane, my lord, who is known as Umkhulu, my lord, was residing. Accused number one is the one who took us to his address, my lord. And also he's the one, my lord, who confirmed, my lord, after I asked him if this is the Mkhulu that he was referring to, my lord, and he did confirm, my lord. In such a way, my lord, that when we got to Aeroton, my lord, Mkhulu was able, my lord, to identify him, my lord, as he walked into the office. Uthi ke manje uzophika ukuthi ummangalelwa wamisa eDobsonville ngoba ubekade kushayiwe ucingo uthi wena mmangalelwa wena owabayisa kwinyanga ebekade ibizwa uLion Robert Zwane futhi nayo inyanga iye yakubona yaphinda yasho ngalesa sikhathi ufika eofisini yasho ukuthi nangu lo muntu osikhuluma ngayo. My lord, can we adjourn until tomorrow? Mr. Zanda, what's the time? 25 past. 25 past. Manje umele ucela ukuthi icala lihlehliselwe kusasa, siqhubeke kusasa, ningasukuma nsizwa zangakithi. Andifuni kusukuma. Court will adjourn.